Ningizimu Afrika, nina besilo, ngiyakhuleka enhlansi bafowethu, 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 bafowethu. Alikho iqiniso, alikho iqiniso eSouth Africa. Alikho iqiniso, bafowethu, alikho iqiniso, ngiyakuphinda, alikho iqiniso. Ngiyabingelela, ngingunogwaja lo sikhundla khundla, ngingumzukulwana kaVungamisi uvalavala kusavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Tinsiba temagwalagwala tatingagcoka umuntu cobo cumu fala kahle mswazi lomnyama kwabethuli sifuba sinencimo phuza kwezindengu masibekela. Ngingumzukulwana kaSomhlolo isilo bayethe wena waphakathi la ekhaya komama kwaDlamini ebukhosini la ngizalwa khona. Abantu abaningi ke abakwazi lokho. Nanti hiye engiligqokile limele amakhosi ala kwaNgwane. Ngiyakhuleka futhi nase khaya elikhulu endlunkulu yakithi kwaZulu, njengoba singamaZulu ngiyakhuleka kwinkasheni enkulu kaMenzi ephuza umlaza ngameva langa lisehlule yebe amadoda yebo sesingamavikithi wena wendlovu. Ngikhuleke ebukhosini bakithi kwaZungu kusukela emahenyeni entandakwela, ngikhuleke khaya elikhulu khaya lithi ebukhosini bakithi kuGwabini emeva mhlophe, ngiyakhuleka kwabeni bafowethu. NginguGwajo, ngingowakaZungu, njengoba sengichazile. Umuntu ongaziyo nokasondela eduze kwami uzonothisa lento ukuthi uGwajo uyahlonipha, uGwajo uyithobile, uGwajo uyasazi isitori sakhe. Ngifuna ukuzo-addressa ination ngalo mbonakalo osowenzekile eNingizimu Afrika. Yazi njengamanje ngifuna ukuzokhuluma ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi bayibuza bayiphendula ukuthi yiyo akuyona. Qonde ngqo kuwe King Bhaka, futhi awuyona iking, wawugcotshwa uba wena Bhaka Nzama owaduma ngembiza yeyilonda, owaduma ngomshwalense, usadayisa umshwalense kudala. Okay, asibuye lana ke bafowethu. Ingamampunge lento eshiwo uBhaka egameni leNyoni TV, egameni likaGwajo Nkosesizwe sakamnikathi. Ngiyayithoba, ngiyahlonipha kakhulu kuyona ngoba amakhosi ngiwahlonipha kakhulu. TK mfokaZuma, mfowethu, umfowethu kumodern ukuthi kube umfowethu, angazi ngathini indlela esihloniphana ngakhona. Angeke ngize ngidayise ngeNingizimu Afrika ngiwugwajo, angisoze. Lento ngizoyiqala la. UBhaka ngiyamazi, kodwa angimazeli ukuthi wake wasiza ba 2 plus 2 ngiyamazi. Baningi abantu engingabakhomba abalekelelile wabasiza. Uyinyanga endala yakwamhlaba uyalingana nami, ngike ngahlala kamhlaba lingana engiyaziyo nemisebenzi yakhe. Usehlala emakhaya wakhela inkosi kunenduna, uyaziwa nje. Akaze futhi ngikhumbule kuthiwa kunomuntu ofika ekhaya kubo ozokhala ukuthi uqoliwe njengoba kukhulunywa la kuma TV. Ngizoqala ngisho lento ngithi uBhaka akayeke umona, weBhaka yeke umona mfethu, uyeke umona ngeke uzukusebenzele. Kukaningi ungifonela ungincenga uthi wena ufuna sizoshutha ivideo, upromote umakhandakhanda, kuhambe kukhandwa abantu kuthiwe labo bantu labo ke ibona labo bantu abasizwe umakhandakhanda. Wazi wathi kimi abantu abayizigwili. Ngakubuza ukuthi mina izoba kanjani lento leyo ke. Ngakutshela futhi ukuthi ngeke ngiyenze into enjalo mina ngoba kahle kahle ngabe ngidayisa ngeNingizimu Afrika. Njengamanje uzokhuluma amampunge phambi kwabantu, uzothi kimi ngidlala iskeshe, uzothi kimi ngidayisa abantu, uzothi kimi shuthi mina kahle kahle ngidayisa iNingizimu Afrika, okuyinto engekho yonke lento leyo ke. Ungibiza uthi angize emzini wakho, yabo nhlanhla leyo nangidlozi ngangeza futhi nasemzini wakho, angaze ngalibhada mina emzini wakho. Ulokhu ungibiza emavikini adlula uthi angize, ngithi mangithi ngize ngedwa uthi wena yes funa uze wedwa, ngithi cha ngihamba ne-Unity TV, wathi hayi hayi ungaqhamuki ne-Unity TV, kanti ufuna ukungishutha bese ubuza oqamba amanga la uthi ngifikile kakho. Angazi ngifika khipha izithombe ngifike kakho phela ma unayo proof nawe la ma record owakokotelayo uthi mina angazi mina ngakhuluma nawe, uyakwazi nawe lokho. Into engiyenzile ngikhulume nawe ngakufusekisa, ukhipha ivideo uqamba amanga, ngakufusekisa, ngakufusekisa, uyakwazi lokho ukuthi ngikufusekisile ngoba angikusabi, awusonyanga, awuyilutho, ubastard nje wena. Uma ufuna ukudayisa amafutha akho ama cooking oil lawo oqola ngawo abantu oze njengoba siyakwazi ukuthi uyiscam wena, ngabe uyaqhubeka udayisa amafutha akho. Cause njengamanje kulomuzi wamandiya ohlala kona, uhlala emzini wamandiya sakwazi konke lokho ke, yabo. Ngabe uyaqhubeka uqola abantu ngendlela obaqola, ungahambi ugaxelisa noma ufaka thina ezinkingeni. Ngiyaxolisa nje kakhulu kwinkosi yesizwe sakaMnikathi engayicela nginenkinga ukuthi ngiphelezele yangilekelela kakhulu ngoba iyakholelwa kimi nami ngiyakholelwa kuyona futhi ngumfana nje omncane onethalente naye ikholela ethalente lami lokusakaza. TK mfokaZuma uyazi siku social media siyasebenza, siphusha umsebenzi, abantu bayasithanda. Ubhaka ufuna ukufaka lento ukuthi abantu eNingizimu Afrika besibuke besixwaye. Inyoni TV iyaziwa, abantu abaningi bayayithanda futhi ngiyanxusa ukuthi bafowethu aniqhubekeni nisupporte, niqhubeke niyibuke inhlelo esizenzayo, ningaphiki ngomuntu oyinyanga ovele osephuphile, cause ubhaka uphuphile njengamanje. Ubhaka uzama ukuvuka ngathi and njengoba ezama ukuvuka ngathi bakhona abantu abaneqiniso abayibonayo lento, umgibe nje uyibonile lento ukuthi ayikho. Ngiyabonga kakhulu Ndonga, Khokhovula Gobela lapha eMntubu, uyaziwa futhi naye uMkhwanazi, ngoba ngisho ngithi inyanga uyibona ukuthi iyaziwa emakhaya ngoba kunenkosi laphaya, kunenduna laphaya, uyaziwa futhi umuzi wakubo, njengoba ngichaze na ukuthi uPlasu kunenkosi laphana emhlabelengana, kunenduna futhi eyakhele esigodini, uyaziwa. Wena waziwaphi? Wake walapha ba savuka sezwa. Ngiyacela ke Ningizimu Afrika, angeke ngizukwanda kakhulu ngale video, kodwa ngifisa ukuthi yazi iNingizimu Afrika ukuthi ayikho yonke lento futhi kuzama ukudicilela phansi igama lami. Uma kungukuthi wena Bhaka ubufuna ukushaya u2 plus 2, ubuhlulwa yini ukumqonda eyedwa umshaye bese uyayizwela ke wena ofuna ukukuzwela? Waye ufuna ukuthi uma ufuna ukushaya inyanga bese ubhanqa nathi sonke, uhamba uqamba amanga ukuthi wawukhuluma nami. Ngikhuluma kanjani nani mina? Hayi bafowethu, sengizophetha. Ngiyacela ukuthi abantu beqhubeke beyibuka inhlelo esizenzayo, beqhubeke abantu bekholelwe kuGwajo Nyoni TV. Nkosi yesizwe sakaMnikathi ngiyayihlonipha kakhulu, yenza izinto eziningi ezinhle ukulekelela umphakathi. So nje ngiyacela bafowethu ukuthi nehlise umoya. Nali iqiniso engilishoyo nengilikhulumayo mina njengoGwajo, ngiyayiqhelanisa nayo yonke lento eshiwo ilomfana wakaNzama ozenza inyanga. Lento yakhe isiyacika ngoba usigxeka wonke umuntu. Awukwazi ukuthi uphile umuntu uthi wena wonke umuntu wrong. Hayibo, kade uphila kuliphi izwe wena? Wonke nje umuntu ophila nawe wrong, wonke umuntu ophila emhlabeni njalo wrong. Hayi kahleni bafowethu, aniyibuke lento. Ziningi inyanga ekhuluma kabi ngazo, efuna ukuthi kuthengwe le cooking oil yakhe ayidayisayo, ayidayisela abantu. Akekho umuntu akwasizwa ilento leya. Umuthi ayewenza kwakungweyilonda nawo futhi siyezwa ukuthi kwakade kuyi-receipt awayethole somewhere kwintombazane thizeni. Ayikho yonke lento. So bafethu, ngiyacela sinehlisa amaphaphu. Umuntu okholelwa Gwajo aqhubeke akholele Gwajo. Abafowethu, ithimba lonke engisebenzisana nalo, niqhubeke nilithande njengoba nisithanda. Ngiyazi ukuthi iNingizimu Afrika abantu ngeke bedlale ngathi, ngeke futhi beze bebhaye isikelemu esingekho ngomuntu nje ofuna ukugqama. Siya understand ukuthi iranda lihambi kahle, kuphuphekile, phuphile indoda izama ukuvuka. Mfowethu, uma uphuphile phuphela wedwa. Into engixabanisa nawe ukuthi nganqaba ukwenza isikeshi, ukwenza isikeshi, ufuna ungenza isikeshi, athi angisenzi isikeshi mina, ufuna ukuqola abantu ngegama lami, engiyenze lento leyo ke, yabo. Nganqaba. Ngiyabonga kakhulu Ningizimu Afrika. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiwumuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu, ngumuntu ongathanda ukuhlezi ngikhuluma, ngumuntu othanda ukwenza, abantu bayazi. Ngiyacela nje niqhubeke nisupporte, nisupporte bafowethu, thina siphila ngani. Ningi into engizenzayo mina ngokuthi nina niyabuka ama video ethu, niyasupporta kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu. Nginogwatsha lo sikhundla khundla umzulu kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Kuningi ke okunye esazoqhubeka sikuveze uma kuqhubeka umuntu ekhuluma kabi ngamagama ethu, ngoba akukuhle ukuthi umuntu ebulala ibrand isetshenzelwe kangaka. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyaxolisa nasenkosini esizwe sakaMnikathi, yimi engaya kuyona ngayoyicela ngoba nginenkinga. Wena wendlovu.